Indlondlo Cultural Village eyikhaya leNdlondlo Zulu Dancers. Le ndawo le ayive special ngoba uma useza nje lapha yaphezulu kaDenge wehla ngomgwaqo le ndawo iyakubiza ubuka intaba omkhambazi wehla uzobona na umsunduze ugeleza kamnandi la nenyoni esinazo la amasima khona la ophokweni la wesakhe kuona le village awala emndenini wangubani ngacela ukuthi bangiphe lamasimu ngoba ngifisa ukuthi ngithuthukise indawo yangakithi umndeni wangubani wathi ayilungile Dlokova ayikho inkinga kodwa ke kuzomela udaba uyolibika enkosini inkosi uMdluli nangampela sakwenza lokho kuthe ngo2018 July wasefika kundaba ezitha noNdunankulu basibeka ngokusemthethweni ngahlaba isiqapho njengoba uyibonile impondo ngenhla kaguqa lapha engabekwa ngaso leso siqapho lapha umphakathi ukhona wonke ubungaza ukubekwa kwendlondlo Zulu Dancers and Indlondlo Cultural Village. Le ndawo le ngiyisungule ngoba nginentshisekelo ukuthi ngithuthukise amaciko abantu abasha nabantu abadala ukuthi sifundise la ngosiko lethu lakaZulu abantu bekwazi ukubona izinto zesintu bebuke indlela ekusidwe ngayo la ngaphakathi bebona isibaya babone imbuzi bebone ukudla ukusina yonke imidlalo esidlalayo la ukushela siyadlala induku zonke lezo zinto bebe nethuba lokubona ke nje nesanusi isangoma abanye abantu basibona isangoma ukuthi into enjani kuvezwe umeshelo fundisa abantu ukuthi umeshelo wenziwa kanjani intombi yakaZulu ishelwa kanjani kulo muqa obaba nawo sidlala umdlalo nakho-ke baba awuphala ngegwala mina baziswe nokudla kwesintu ukuthi ukudla kwesintu kunjani bachazelwe nangokuqa la ekhaya ukuthi indlu yabantu abadala ihlonishwa kanjani kuyasiza lokho ukuthi sazi ukuthi kahle kahle kwakade kwenjani sifundise ukuziphatha nayo yonke into yamasiko ethu singabakhola ukufika kwami la ekhaya kwaba kwakusayingoma kwaqala kwayingoma ngingakabi khona i-cultural village ngangithanda kakhulu ukusina ingoma ngoba ngisamncane kwakuyinto ngibuka abantu abadala beyenza yabo nami ngagcina ngithanda ngaze ngizocela ukuthi nami ngicela ukujoyina la Indlondlo it's a black mamba ngolimi lesingisi bathi is a deadly snake so thina besithi masidlala emncintiswaneni nje siqhudelana nawo emaqembu ngengoma bekucaca indlondlo mayisiqhamukile ukuthi sekufika enkuluke manje ngoba besingakwazi ukubhekana nomuntu obhekana nathi njengoba siyindlondlo siyingozi kakhulu kuningi kakhulu engingasho ngithi kube impumelelo noma esisikuzuzile nje ngokuthi sibe indlondlo sibe umndeni njengoba sihlangene ngingabala nje kafushane ukuthi imicimbi emikhulu eThekwini noma la KwaZulu-Natal idlalile kuyona samukela intukuthwane sawina indondo sahamba amazwe ithe ngo2016 emangabe ibizwa eItaly kwi-cultural exchange miyomela iSouth Africa ngaba nayo intshisekelo ukubona ukuthi no sezingeni manje lokuthi umhlaba sesingakwazi ukuqoqa nathi uzosibuka ekhaya lethu ngoba lapha sasithi masidlala wonke amaqembu ako-Brazil asina usiko labo babethi hayi thina sidlala ekugcina ngoba masike sadlala ngeke basakubuka wena sengike ngathi ukwahamba amazwe ngayo lento le ingoma ngoba umuntu seke wathi ukuyobona nako-Italy anganothi ngangiyoyiswa ubani lapho ke kodwa nangu umphathi wangisa ngibonga kakhulu ngaloko kanti phela namasentshana lawa ajwayele ukuwafaka masiqeda ke kwenza umsebenzi ayagculise ngiyabonga nje impela into eyangenzanga singajoyina lo msebenzi ukuthi njengoba ngiyintombazane yomZulu emakhaya vele ingoma into esikhula ngayo and ubaba okuyena oyifounder yendlondlo akagqugquzeli nje kuphela ukuthi kusine kodwa unamathuba amaningi asinikeza wona sinabasebenzi amashumi 20 sinabadansayo abahlanza izindlu abasindayo abasika utshani abenza ukuthi indlondlo Cultural Village ibukeke
ngonyaka nonyaka siba nemicimbi-ke ehlukahlukene yokuthuthukisa amaciko lokubizwa ukuthi performing arts. Sibe namaqembu avela kwaXimba, avela kwaSwayimane, navela khona lapha eMkhambathini la ophokweni. Ahlangana la kuzosinwa, kuguzela kona ukuthi abantwana abakuthande ukuba besebenzisa imizimba yabo, ukuthi umzimba wakho uma usebenzisa nge-performing art uyakwazi ukuthi kusasa kube khona okuzuzayo. Selokhu nje indlondlo yabekwa la engakubala ukuyiphakamisile, sibe nabavakashi abebevela eFrance kwaba abase-Netherlands. Omunye uza kwethu besuke e-America owafika wathi ucela ukushada ngesintu la. Saney'kole eziqhamuka ko-St. Statians, sibe ney'kole ey'fana nabo Ridgeway College from Limpopo, Uplands College from Mpumalanga, sibe no-Treverton College from Moy River, bezofunda ngamasiko kaZulu, indlela okhokho nokhokho bethu bebephila ngayo. Ngumzulu impela kodwa kunye khona bengakwazi, sengifundile kakhulu, sesifunda ukusinda, ukukhipha kwenkomo, kuningi. Oh, sebekhuleka ekhaya. Sebekhuleka ekhaya. Sekhulekile Italia. This was a very excellent experience, I must admit. It was a pleasure for us to stay here. Yeah. Thank you very much. It was so amazing for us that we're coming back for sure. In a couple of weeks, maybe months, maybe next year, but we will come in again. The village, it's authentic. It's a Zulu cultural experience that they wanted to see and wanted to experience. It's exactly what we told them. Kuyisifiso sami ukuthi noma ngingasekho iqhubeke le ndawo, izizukulwane zikwazi ukuthi zihlomule, abayofika nabasazozalwa bahlomule. Esinye isifiso esikhulu kakhulu ukuthi uhulumeni nosomabhizinisi bonke abantu abasemandleni basondele, ngoba ngifisa ukuthi kube nendawo la zokulala lana. Noguqa laphana kufanele babe u7 sebebonke, babe isikhombisa, sibe nendawo yokudayisela ngale ekubizwa ukuthi art gallery, sibe ne-conference center lapha, sibe nezindlu zokulala. Kuyisifiso sethu. Ngokubambisana-ke nomasipala wethu uMkhambathi, siyathemba ukuthi bazokwazi ukuthi basifake isandla, njengoba-ke basifake isandla besilekelele u-arts and culture, njengoba nibona basibiyele lana kuhle ku-safe. Sithi-ke konke lokho siyafisa ukuthi kuthuthuke kuye phambili ukuze nabangakasiboni basibone.